engikuphatheleni. My God. Intethelelo mfundisi. Intethelelo ikwenza ukuthi ukwazi ukuwina izinto obungeke ukwazi ukuziwina. Uthe umruti enginika lento ngathi mina nkosi ngiyabonga lento ngiyayiphila le yentethelelo ngoba uthi bekushayile uye kubona bekushayile athi umama umfundisi kodwa uyaphi ngoba abakufuni nje ngiyakubona kunjalo ngoba kunejeni yami nabo baneyabo mhlawumbe bahleli kweyabo le stagnant mina ngifuna ukuphumelela kudinga ukuthi ngiqale entethelelweni. Yeah, Jesus. Can you imagine? Mfundisi, uma ngase kuthi umzimba kaKristu kuyinto eyodwa, umhlaba singawudla kangakanani? Simiswe into eyodwa. Engazi ukuthi nabefundisi bazogcina beno association wabo. Kukhala isibhamu. Hey, Jesus. Mina ngiyakhuluma ngiyakhuluma nje. Ngiyakhuluma ngimemanga next year nginankinga kodwa ngifuna ngikhulume. Ebangikhulume lento iqala la kuthina. Ngoba lento izowudilika pha iyela. Nkosi yami. Njengoba ngimla nami nomoya engiwuthululayo kunini. Yebo. Ibaluleke kakhulu ukuthi lento iqale lapha kuthina. Awukwazi ukudlulela estejini esingaphambili ungaqalanga apha. Hayi. KwabaseKolose chapter 3 verse 13. Verse 13. Nibekezelelane. Nithethelelane. Nibekezelelane. Eh? Nithethelelane. Nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye. Uma omunye enensolo hayi ukuthi uneshoya lento unensolo. Hayi Nkosi yami. Wena nje ushiya ibandla wena ulishiya ibandla Eh, ngoba Nkosi uzwile yami. ukuthi wena Eh, Jesu. uyalishiya ibandla. Wena ungeni kamakhelwane ngoba wezwa nje Hawu, lo nesiphambano esikhulu emhlane ukuthi wathi yilo Hayi. ngamakhelwane one ofaka iphinisha iphinifa liyelo. Hayi. Awunayo isho uzwile nje. Ya. Njengalokhu nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Njenganaloko nenkosi yenze njani? Yanithethelela. Yanithethele nani yenzani njalo nani. Hawu Jesu. Ukuze ikhonzeke kahle inkosi sidinga ukuya kuyo siklini bazalwane. Eh, Nkosi yami. Asikwazi ukuthi holy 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 Hey. kodwa khona indawo esingamabibi kuyona. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hayi. Thina saphuma kabuhlungwana. Eh, eh. Saphuma kabuhlungwana. Sishayekile sashayeka napha. Hayi. Nkosi yami. Sashayeka napha. Hayi. Alibongwe igama ukuze uqaleke kahle umsebenzi kathi. Yeah. Kudinga ukuya emva Nkosi yami. Oh, hallelujah. noma ungenzanga lutho. Nkosi yami. Kodwa uyolanda lento yendlela yentethelelo. Ngoba lento iqala lapha yentethelelweni ukuze umsebenzi kaThixo uhambe kahle. Iqala pha wenza yebo wenzanga lutho kodwa thethelela. Nkosi yami. Oh Jesus. Mfundisi uyazi wena ukhala kanye nathi. Lapha ekhaya sibe nama miscarriages amane. Uyangiva mfundisi? Amane. But asibheke isandla sibheke uThixo. Jesus. Ngithi inkosikazi gijima uye kubo. Ubanike uthando ngoba lento usukunika amalahle. Hayi Jesu. Wena uzawudlula. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Awuzukuma kulento wena oshawe ngayo. Hayi. Siza Jesu. Kwafika kuye endlebeni zakhe ukuthi uma ngingasalanga yena kuyosala ingane, uma ngingasala ingane kuyosala yena. Eh, Nkosi yami. But uma ebanika uthando, Hayi. ebanika intethelelo, Jesu Jesu. kubuya bona bezosho ukuthi loya obethi hayi mina. That is why ngabizwa ngomthakathi ngoba kubuya bona bezosho ukuthi hayi ukuthi ukuthi ingoba ngidedela uthando umruthi. Oh, hallelujah. Lento yentethelelo engathi besingayikhuluma kuze kuyofika iphasika. Kuqala ibandla elisha, silifuze lelo bandla laqala labusiswa, ngoba nesibusiso asikwazi ukuhlala la kungekho khona intethelelo. Kuney'nhlupheko ezikushayayo ngenxa yokuthi khona la usahleli khona. Kulungile, mfundisi. Hey, Nkosi yami. Bayethe Inkosi engcwele. Bayethe Inkosi ethembekile. Siyalibonga izwi lakho, Nkosi yethu. Liphilile, linguwe, livela kuwe. Qhubeka usebenze. Ushana maya. Ulanda labakha santaya. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we thank you. We honor you. Mando saya. Ulamantolo boko saya. Mendelebeke sataya. Can you take this time and send your heart to the Lord? Lena ke bishaya sonke lena. Bibheke kithi sonke nje, singakuNkulunkulu nje kafushane nje for 2 minutes. Say, "Lord, I repent." Ulamandelebeke saya. Makadusaya lamandelebeke santa. Ulamakodaya. Mekezeketeya lamandolo boko saya. Siyabonga, Nkosi ephakeme. Siyaphenduka, Nkosi. Siyaphenduka, Nkosi. Siyama esikhaleni sebandla lakho. Siyama esikhaleni seyinceku zakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we thank you. Shayela izandla ezinkulu, shayela uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu. Yikho imvana ya ngenxa yabonwa, ya yabonwa ngabantu, ilenga, ilenga ikhona imvana, ikhona yeah yahlatshwa nge yabonwa, yabonwa, yabonwa nga ilenga, ilenga. Hallelujah. Shele umfundisi Nkomo isandla enkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Angiyazi ke uma ivele ishuba iqala. Angiyazi ke uma ivele ishuba iqala. Hallelujah. Let me honor the bishop, uma wami bazalwane, uBishop uDlamini, umuntu owanginika ivangeli. Hallelujah. Singamshayela izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Egameni lika Jesu, ufike late ke noma bekumele qale yena uma wabanjwa i-transport, wafika late uma. Hey. Hallelujah. Be honored, Bishop Thelezi, be honor you. Mfundisi uMaphanga, be honored egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga bazalwane. I apologize ke bakithi ke makukhona ongenandawo ame ngenyawo. Shuthi ke laba abancane, yabo, lento ke iza ngeminyaka. Uma umncane usukume, yabo. Ubukuthi akamile umuntu omdala. Hallelujah. Ngoba sikhona nje sizokhonza. Amen. Ngiyacela, ngizombiza before asukume. Cela okandosi eze nje athi just a small worship, but ngiyazi ukuthi khona into ezoyenza before asukume umfundisi. Wathi kuye uJesu, "Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uza kuba nam eparadise." Luke 23 verse